Ophiwa masulu ayamandla akayuwehlula lutho umprofetu Xaba. Ophiwa masulu ayamandla ayakahluleki Njengoba silambukeli sesikhona eMngeni Center office number 32 second floor Nandi office lika Dr X eduze neMpumelelo Security Center asambe sikuthathe sikubeke Nantiya uzibonele. Uyabona ke mbukeli manje isiZulu sithi zigawule zabekwa. Mina ngithi uDr X unenzele wayiletha eThekwini iwasho siphakathi eoffice la ezobe esiza khona abantu njengoba nawe ubona nazi ihlalo la ozobe uhleli khona ulindile uma uze kwa-1 uzothi mawungena nje uzothenga iwasho nawe uyabona la ngempela ngemva kwami ukuthi kunjani akhona ama products azokusiza inhlobo ngeinhlobo ezihlukahlukene uzobe uhleli nje ulindile la ngaphakathi uzofuna usizo uzofuna insebenzo ezizokugilela izimanga njengoba wazi ukuthi umprofeti uNogwajagesi umenzi wezinto zenzeke nezinsebenzo zakhe azishayi eceleni zizokusiza uyazibonela nje nawe icounter le la ngempela ozobe umi khona ekhona ke ubaba uShenge ekusiza ekunika noma kanjani isiwasho osifunayo esilingene namandla akho ngoba ziyashiyashiyana ayakahluleki ubaba. Angibingelele mbukeli ngasekhaya nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva uDJ asiwe abantu lo enqabeni ngaphansi kaMprofeti uXaba nginobaba wami kaMoya ke la sizoba nenkulumo ngxoxo uzomnika ithuba lokuthi abingelele bese sizwa ukuthi yini asiphathele khona namhlanje ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba wami kaMoya uNogwajagesi nonkosi ngicela ukukubingelela ngokukhulu ukuhlonipha nangenkulu inhlonipho nokuyithoba ngibingelela onke amaqhawe endaweni zonke umhlaba wonke ngibingelele nabantu bonke umhlaba wonke kuyintokozo enkulu ekuseni ukuba nani kule nkonzo namhlanje ngiyathokoza kakhulu inkosi ayinibusise shwaba baba enkulumeni ngxoxo esizoba nayo ngiyezwa la ukuthi kuzoba nenkonzo enkulu la enqabeni ngomhla ka-19 and 20 April onke amaqhawe nabangewona amaqhawe bazobe bebuthene khona la enqabeni siyacela nje ubaba achaze kabanzi ukuthi mhlambe yini ezobe yenzeka ngomhla ka-19 and 20 khona la enqabeni angiqale nje ngithi kubamba ezingelayo amen mhla ka-19 and 20 sizokuba nenkonzo enkulu yokuqala kulonyaka singamaqhawe siyayisiyenze kuyisiko mpilo ke esaliphiwa umdali ukuthi siyenze lenkonzo yokukhanyisela labo asebashiya ngoba siyazi sonke ukuthi umuntu akafi into efayo inyama siyakhumbula nje la uma sithola ukuthi kwakukhona isicebi kukhona uLazarus safa
isicebi wafa noLazaro kodwa makufika ngalezweni likamoya kuzwakala isicebu sesibubula sikhala sikhalela uAbraham osemhlabeni sithi Abraham siyakhala sibona uAbraham simbona ngaphesheya uAbraham owayiphila kulomhlaba uAbraham sithi Abraham ngicela uthumele omunye endlini kaBaba ukuthi alethe lokho ayizokuletha ke noma amanzi ngoba la sasikhona kwakomile sasiboshiwe ingakho ke sinonkonzo yokuthi yilo nawo loyo muntu loyo ubamba ikhandlela abambele abantu bakuba sebahamba ngoba khona abantu asebahamba emhlabeni abahamba emhlabeni babe namacala abanye babo abangenile ngale emndenini noma ezweni likamoya lamathonga abangenile so bake nalowo nkonzo leyo yokubakhanyisela ibani yokuqala ku2025 baningi ke abantu asebeke bangena kule nkonzo bakhanyisa amakhandlela wonke umhlaba nje lapha bafika la athi umuntu ngakhanyisa amakhandlela kwavuleka izinto zami kwavuleka nezabantwana bami kunabantu namhlanje inkonzo engayiqala ngisese Nazareth kwaShembe ngakho ke isikompilo lasekhaya ke alilahlwa la engafunda khona ngifundiswa inkosi yamaNazaretha ngomoya ngithi ke kukhona abantu namhlanje abathi sihamba ngeimoto siyakhila imizi ngalayita ikhandlela ngalayitela abantu bakithi into zami zimnyama inkonzo yokuqala iyongena ke lenkonzo mhla ka19 besithe iyongena mhla ka18 kodwa ngenxa izimo ezithile sesishintshile isiyongena Saturday ngomgqibelo iyongena ngomgqibelo ntambama ngo7 iziphume Sunday iphume ngesonto ntambama bese kuthi ke ngesonto ekseni uma siphuma Saturday ngomgqibelo sibe nenkonzo ekseni yokulayita amakhandlela la wonke umuntu ikhandlela uyalithola khona la ekhaya selibusisiwe abaphumele bonke abantu ngibiza nje bonke abantu umhlaba wonke Durban ngibele Piet Retief ngabala ngithini Eastern Cape KwaZulu Natal Gauteng Pretoria Limpopo ngabala Northwest Swaziland khona ngisho abako Swaziland abantu basemazweni angaphandle abafika la ekhaya inkonzo enkulu sizobe sinemhlatshelo yeinkomo yokubacelela ngazo so besihlabile futhi kuyobe kufinywa futhi ngendololwane ngithi ke abantu ke abaphelele asinaye ke thina uGood Friday ngoba uGood Friday angeke ngicacise ngawo okwamanje angizile ngalokho ngoba nabawulandelayo bayaphikisana ngawo angeni kuyinkulumo mpikiswano ngithi ke onke amaqhawe ngalolu suku abaphelele prophet yobethandazela abagulayo ebusuku Saturday woza nengane egulayo iza ulande inhlanhla zakho uzokhuleka ngalolu suku Amen. Mhlambe baba la odabeni lembewu ngabe kumi kanjani njengoba kuzobe kuyinkonzo yokulayita izibani ngiyazi ukuthi kuyaye kube nembewu ephathwayo. Uma ngabe uza lapha kule nkonzo ungakhohlwa ukuthi ayisho lutho ke imali ngoba ingakho abantu mabekuvala bakuvala ngemali kodwa futhi imali ibalekile ngoba umthakathi noma ofuna ukuvala umuzi wakini uthatha imali ama1000 aphuma bheke kwamhlaba yalingana Swaziland Amen ahambe ayovala wena ukhipha imali ezinzima ingakho ke siba nembewu yokuthi nawe usuke uvala ukuthi lento le nawe uyanikela phambi kaSomandla imi kanjena ke imbewu boke lwami lapha ekhaya onke amaqhawe futhi akuyona inkonzo le yamaqhawe kuphela inkonzo yabantu bonke Amen eyoqala mhla ka18 ntambama imi kanjembe ngicela ukuthi ungiphathele ama5 rand abe u4 abemhlophe ahlangene abe u4 amele imndeni ewu4 ebese uphatha u300 rand wakho oyimbewu oconnecta ngawo ezithunyweni zakho uyofika ubeke la uthi ngawo ngithi ngale mbewu akuvuleke izinto zami akuchitheke ngizobe ngisebenza abantu ngalelo suku ubusuku bonke ngizobe ngithandazela ngisebenza abantu until Sunday mini yonke kusuka ekseni ngo10
inkonzo yamakhandlela. Siyabonga. Siyayisibone baba uhlale uye lapha uyobona unyazi. Ngabe lokho baba kusho ukuthini ngoba uhlala uvele lapha kunyazi lezulu? One oqala ikhona imfihlakalo. Amen. Mina ngibusiswe eNazaretha kwaShembe. Ngabe kwayisandla inkosi yamaNazaretha uThingo lenkosazana. Amen. Futhi ke khona into abantu abangayiqondi. Akufuneki ukuthi ungene kakhulu izinto ezikamoya. Ngoba awusazi isivumelwano sami noShembe. Amen. Kukhona abantu abaye bakhonkothe umuntu. Isivumelwane angixwayisa abantu. Isivumelwane sami noNkulunkulu akekho umuntu osaziwa yimi nani namadlozi wami. Amen. Ithunywa zami. Manje ke abantu abaningi ngiyababuka nje umuntu akhuluma into ayithandayo. Mina isivumelwane sami noShembe saziwa uShembe. Amen. Ingakho ngake ngithi uma ngifika ebuhleni ngihambise iminikelo saphila inkosi yesiqu sesine isaphila ngokwenyama uThingo lenkosazana. Ngangifika liphume luze lurounde imoto yami libusise lokho okwenziwa nje unyazi lwezulu kungemukela nalo liyazi ukuthi lo umntanami lo. Amen. Ingakho phela uShembe athi lona unyazi lwathi mina yami inkomo mangibona ukuthi zifuna ukuyibulala ifuna ukuyihlaba ngiyaye ngizamele ngiyikhiphe ngiyifunele esinye isibaya ukuze ngiphephise umphefumulo wayo. Futhi kokuqala ke ubaba wakho mawuke walahla nje uyihlo nangokwenyama walahla nje ubaba wangazwana nobaba angaze ngicabaneke mina noShembe. Kodwa kwaba zinkinga zabantu nababazoyikhonzela. Mawuke waba nenkinga noyihlo yazi ukuthi ayi akuzokuhamba kahle. Manje ke angikhohliwe phela isikhonkwane sami lapha engabuswa khona. Ngabuswa khona ngabeka usandla ngilento engiyiyona namhlanje nodumo lonke ngilithole eNazaretha kwaShembe. Yikhaya lami likamoya. Amen. La engabuswa khona ngilento ngiyindoda namhlanje ngiganiwe futhi nginonkosikazi. Mangithi nginonkosikazi ngiqonde futhi nokuthi angijoli futhi. Nabuyakizwa. Angijoli nje uyabona nje ngaphuma emjolweni emanyaleni ngaphuma njoba ngilanganiwe kwamajola. Ukhona nje ekhaya unkosikazi owaziwa ngisho eDlozini. Amen. Ithunywa zakwaQaba obaba nokhokho bayazi ukuthi kukhona owathelwa ngenyongo. Ngoba kufanele ukuthi sicacise kwesikhathi ukuthi unkosikazi yini unkosikazi ophelele ongena yonke indawo emagcekeni othelwe ngenyongo waregister hayi lo wasenkantolo kuphela waregister emadlozini wathelwa ngenyongo ukuthi lo usengwala waphinde wakhishwa ngaleya into ke njengoba kungibona ngithi ngihlale ngihambe ngiye kwaShembe yila khona engibuswe khona futhi kunesivumelwano abantu abangasazi noShembe esaziwa yini ungakhuluma nje noyikhulumele mangifika kubaba hawu ufika jabula ngibusise sikhulume nezimfihlo ungekho wena sale kanjalo ukhulume kanjalo ene ngiyabusiseka mina ngokuya kubaba unyazi lwezulu. Amen. Mhlambe wena ukhona uyaya kunyazi lwezulu uyakhuluma kakhulu awubusiseka awunalutho awunamoto awunalutho ujahana noqaba eNazaretha kwaShembe isekhala mili kwamoya. Amen. Ihlo yami ke iyo le ukuthi ngisuke ngiyekhala mili kamoya ngiyolokhuza ngiyobusiswa futhi khona ngiyorechargewa njengefoni mayiphela amandla sizothi iya recharge ifoni. Amen. Baba siyaye sizwe abantu abaningi bekhuluma ngokuthi izinto zabo zimnyama ayilungile ngenxa yomsamo. Baba sicela nje ukuzwa ngabe yini kahle umsamo? Ya kukhona izwi lapha eliyalifunde kakhulu abantu abaningi balifunda ke iBhayibheli incwadi mina akangiyena umuntu wencwadi kakhulu
ngomuntu okamoya. Ingakho ngiphilisa abantu, bethola abantu imisebenzi, bethola abantu bephila emzimbeni, phuma amadimoni, umuntu afike. Kukhona izwi elapha kuHosea lithi noma uHosea 4 verse 6 lapho nje lithi ngokuba abantu bami bayafa bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Uma ngabe ungaba khona endaweni kaNkulunkulu but if ulwazi awunalo uzohlupheka. Masikhuluma ngomsamo sikhuluma ngento ejulile ngoba abanye abantu baze baphume bayothwala ngenxa ukuthi bafuna ingcebo esheshayo. Balanda inyoka, kunabantu abalanda inyoka, balanda izilwane. Bayafika lapha, befika abantu lapha ngibulala izinto abayilandile ngithi buyisani lento umsamo obumnyama lo enifuna ukuceba ngawo. Umsamo indaba ejule kakhulu. Amen. Igceke umsamo. Kwa wena qobolo wakho kumele uyiphathe kahle ngoba umsamo. Khona izithunywa ohamba nazo. Uhamba nengelosi, uhamba nabantu bakingi. Ufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi ingakho ubaba inkosi yamaNazaretha kuyisihlabelo ithi uboyiphatha kahle indlu olala kuyo ukuze uNkulunkulu wakho angacasi ukuzwa kuwe ngephupho. Akekho sekuwabona uNkulunkulu but uNkulunkulu uyafika ngephupho. Njengoba ungibona nje namhlanje nginomkhaba nginonkosikazi futhi ngena stress uyayibona nje nawe ngigibela naye nemoto ikhona imoto kunazo ngithi ke umsamo into ebalekile nokuphupha ngoba akekho ke wambona uNkulunkulu. Ngithi ke abantu mabefuna ukubulala igceke noma umuzi ukuthi kungaphumeleli umuntu bafaka lento okuthiwa amanzi amnyama. Umsamo yindawo la kutholakala khona izibusiso. Uma siya emsamo funeka siye sihlambulukile. Njengoba siza la enkondlo, njengoba sila sisemsamo wasezulwini wabantu bonke. Funeka masiza la sizinhliziyo zethu sizocela emsamo wasezulwini kaNkulunkulu ovulekele bonke abantu. Funeka sihlambuluke. Ngakho ke abantu ke mabefuna ukubulala igceke bakhona ukuvusa lento okuthiwa umdliwa. Uyayibona umdliwa? Amen. Bathatha umuntu wakini bamvuse ethuneni bamphendule abe umdliwa azodla yonke into la ekhaya bamfake la ekhaya abhidliza yonke into. Uma kungena umdliwa ekhaya abantu abagani, abantu basebenza, imali ayihlali. Umdliwa udla yonke into la ekhaya ungaphumeleli umuntu. Umdliwa bese kuba khona ke amanzi amnyama lokuthiwa ukuphehlwa kwamanzi amnyama. Izinto zonke ke la njoba ubona nje abanye abantu beze bethi yini indaba abantu uqaba uthwele uqaba uthola la ekhaya kulungiswa imsamo. Amen. Kukhanyiselwa umuntu uzoba ufakazi nawe ukuthi nawe uyawubona nje njalo ngama Sunday olwezine imigqibelo ngibusisa imoto kunjalo baba. Athi umuntu ngizobonga baba ngafika into zami zimnyama nansi imoto. Abantu ababuke kakhulu lapha ku Facebook einkundleni zokuxhumana la umprofeti athola khona ngoba nawe uzobachazela egcineni. Amen. Ngithi ke umsamo ikhaya, umsamo yila kuhlezi khona izithunywa. Sesithi ke thina ke amadlozi noma amathonga. Kumele uye uhlambulukile ukuze into zakho konke ke lokho suke sikhanyisela ngale nkonzo ngoba sizoba nenkonzo. Suke sibulala imsamo yani yobumnyama yabathakathi. Amen. Uma siqhubeka nje sizokahle kakhulu baba. Kuyezwakala ukuthi lapha eThekwini kumngeni road opposite iDurban station usune office. Sacela nje ubaba achaze ukuthi ngabe yini kwenzakalani mhlambe kuleli office kutholakala ini khona. Lapha eThekwini kakhulu abantu baseThekwini bayamthanda umprofeti. Kodwa phela bathanda umprofeti ngoba ngiyazi uba ngikhuluma kanje sekhona abacasukayo abanomona.
Nawe phela kumele ukuthi ungacasuki nawe zama ukuthandwa ngokwenza izinto ezinhle. Singathi masithandwa bese nithi kukhonzwa thina nibulawa umona. Cha, abantu baseThekwini bangithanda nawe uyakwazi lokho. Mangize eThekwini bayaphuma futhi bayaphila abantu bathola izibusiso eThekwini. Abantu ke baseThekwini sengike ngathi cha kudala ke bekhala angibavuleli office. Indawo la khona bazathola zonke lezi washo kaMprofeti njoba uyibona imile nje uzolichaza ekugcineni leli office ukuthi likuphi. Zonke nje izinsebenzo kaMprofeti kunamavimba moya njoba ulibona nje ivimba moya likhona livula amaphupho livula inhlanhla abaphuthuma abantu bayitholele kanti futhi wena ose Cape Town ungabe ukiphi province ungaphandle kudeni siyakuphosela fona njengamanje sikhona ukuthi sikuphosele neziwasho zonke kaMprofeti izinsebenzo siyakuphosela njengamanje abantu baseThekwini phuthumani lapha kuMngeni Road uzochaza nje la umhlonishwa engihamba naye ukuthi kukuphi nendawo eThekwini kodwa ngase Durban Station eduze kweDurban Station abaphuthumeke bonke abantu zonke iziwasho zikaMprofeti ziyatholakala kodwa kunye ngithi mina ungakhohlwa ukuthi uma kubheda umsamo izinto zakho izoba mnyama khona abantu abangasaphuphi ebusuku belele ithi inkosi yamaNazaretha ekulaleni kwakho uboyiphatha kahle indlola la kuyo ngamanye amazwi nombhede uhloniphe nomzimba wakho uhloniphe ngoba wena qobo lwakho ngomzimba umsamo ungahamba ulala namantombazane ungahamba ulala nabafana zihloniphe khathi uNkulunkulu eyokuhlonipha namadlozi wakho ezokuhlonipha yilokho nje umlayezo engithi angudeliver kubantu bonke ukuthi wena qobo lakho ngumsamo asihloniphe futhi imsamo yethu singayi lapha emsamo sithatha imbuzi siye lapha emsamo kade sinenkulumo ngaphakathi amen abantu abaningi abaphumeleli empilweni ngoba abafuna ukuhlambuluka ekhaya uya nodadweni uya nomfweni niphethe imbuzi niya emsamo niwumndeni kodwa kunezinkulumo lo mhlatshelo ngeke uze umukeleke ngendlela ufuna ukuthi nihlambuluke kuqala igceke abantu abaphakathi bahlambuluke kuqala makhona owona omunye ahlambuluke ayithobe owona omunye ukuze lento enifunayo igceke libusiseke ngoba okunye even ngisho umsindo ngisho enkonzweni once enkonzweni kwaba nomsindo abantu bazondana ba-undermine abantu emasontweni baya-underminana uthi ungena nje umuntu akubheke phansi ukuthi ugqokeni esikhathini samanje abantu abaningi yikho besaba manje ukuya ey'nkonzweni kuyagqokwa phela ey'nkonzweni kuyaswenka impela uthi ungena nje bakhuphuke nawe manje umuntu azizwe ukuthi mina ngigqoke kanjena kanti uNkulunkulu njalo siyakhohlwa ukuthi akabhekile ukugqoka inhliziyo yakho singaba baningi enkonzweni but inhliziyo uma ungekho enkonzweni wenza ntoni uhamba kuphi ulalaphi wenzani ulimi lwakho ukhuluma kanjani ayikho nemkhutshanyana oyenze eceleni eyisinengiso kuJehova kulomsamo kanjalo ke nasekhaya kufuneka bonke abantu egcekeni ukuze ikhaya libusiseke abantu ababe nobudlelwane nokuzwana amen ene okunye khona into engifuna ukuthi ngiyindlulise kakhulu singakaqedi lento esishaya abantu abaningi njengoba nje ngisebenza abantu ngiyayazi kukhona abantu abanezimfihlo ezimbi kabi khona umama abanezimfihlo khona ubaba abanezimfihlo ubaba nje avela afihle ukuthi unengane ngaphandle afihlele unkosikazi umama avela afihle nje ukuthi lengane le akuyona eyala ekhaya waphuma lo mama waya phansi kwesihlahla akahlamlukile lengane lena ihlezi la izinto ayilungi ayizwa ingane kanti ingane akuyona eyala ngokugcwele waphuma umama eganile eshadile esaziwa amadlozi la wathelwa ngenyongo waphuma wayolala ngaphandle ziyakhula ke manje lezi ingane akulungi lutho akekho umuntu ongenaso isiphiwo a gift
wonke umuntu wafika ifumpethe kodwa ezinye izinto asiphumeleli hayi kodwa mina ngiyaphumelela kunabantu mina ngiyaphumelela angasho asiphumeleli ngoba ngaphumelela ngokuthola iqiniso leli futhi nabantu abezoleli iqiniso la inqabeni bayaphumelela kunabantu abaningi njengamanje into zabo zimnyama abanye zimfihlo imfihlo umama uyafihla fihlela umama ukuthi ingane yakwasibanibani ingane ayisazi isibongo ingane ibiza isibongo sala kanti akuyona eyakhona lento ke besifaka ukugula ekhaya ngithi ke mina bonke abantu mabaphume beze bazothola amaqiniso angeke uyisole futhi baningi abantu besizakalala kunabantu abaphezulu uyabona nje ubaba oseNigeria uyambona namhlanje amen baba lo waseZimbabwe lo engamnikeza amathenda eNigeria uyamkhumbula ukuthi wafika enjani wafika e0 kanti kunekhehla la kube elafela empini wangena la wawa phansi lakhuluma ikhehla laba bantu enithi amadimoni angaze noma uyashona wena ngoba ngikhuluma nje sewucasukile njengamanje wena ukuthi lo muntu ukhuluma ngamadlozi ukhuluma ngiyayazi into engiyenza la futhi abantu bayasizakala wafika namhlanje ekhaya uthenga ogandaganda ulimile wakha indle enkulu namhlanje unamathenda eNigeria uwatholela ekhaya watholwa e0 kwavuleka umsamo la khuluma ikhehla elafela empini lathi ngafela empini mina nginenkinga kanje walungiselwa namhlanje indoda uvukile umusi nonkosikazi ukhona amen baba singofakazi imisebenzi emihle siyayibona kunabantu mhlambe baba ebehlale bezwa ngemisebenzi kaMprofeti kuthiwa uyasiza kodwa manje bengazi ukuthi bazomthola kuphi abanye sebezwile ukuthi hayi ula eDorinfontein ngasenkomeni mhlambe ngakube imaphi amalanga ubaba uMprofeti asebenza ngawo kwabafisa ukuzombona wena nje mangabe ula eGoli namaphetholo ungalokho uxakeka nje fona njengamanje bazokulayela ngila eDorinfontein ngasenkomeni fona njengamanje kanti wena okude uyadinga ukubona uMprofeti ngithi mina ungagibela phatha ingubo yokulala kuphela mawuzala sinayo indawo yokulala ungafika ngolesihlanu uze uhambe Monday ngesikhathi ohamba ngaso abaphumeke ukubona nje uMprofeti 500 rand kuphela zikhona ke insebenzo njengoba nje uzokhonjiswa insebenzo zikaMprofeti